uJesu Gamalanga wethembekile uJesu Gamalanga Test 1. Gamalanga wethembekile uJesu. Inkonzo yethu yangalosibili ngo-11 la sithi khona Nkosi sicela ukukubona. Omunye nomunye enhlizweni yakhe Nkosi ngicela ukukubona. Umhlabelelo bese uhlabelela ukuthi uthembekile malanga namalanga. Ufakazela izwi lakhe ukuthi nguyizolo namuhla nakusasa. Enye indlela esimbona ngayo. Uma ungambonanga izolo, ungambona namhlanje. Usazombona nakusasa futhi. Uthumile akaguquki ongoye. Asizindleni ke ngalamazwi. Cela nifunde nisheshe. John chapter 5 from verse 1. uJesu uphilisa isiguli eBethesda ngeSabatha. Emva kwalokho kwakukhona umkhosi wabaJuda. uJesu wakhuphukela eJerusalema. Kukhona ke eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi elithiwa ngesiHebheru iBethesda. Linemipheme eyisihlanu. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu, izimpumputhe nezinyonga nabashwabeneyo, belindele ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Ngokuba ingelosi yayehla izikhathi ngezikhathi izamazisa amanzi. Kuthi lo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asinde esifweni sakhe, noma enasifo sini. Kwakukhona lapho umuntu othile owayesegule iminyaka engama-38. uJesu embona elele, azi ukuthi unesikhathi eside enjalo. Wathi kuye, "Uyathanda ukusinda na?" Ogulayo wamphendula wathi, "Nkosi, anginamuntu okungifaka echibini. Nxa amanzi ezanyazanyiswa, kuthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami." Sometime later, Jesus went up to Jerusalem for one of the Jewish festivals. Now there is in Jerusalem near the sheep gate a pool, which is Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by 5 covered colonnades. Here a great number of disabled people used to lie, the blind, the lame, the paralyzed. One who was there had been an invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?" "Sir," the invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I am trying to get in, someone else goes down ahead of me." 8. 8. Then Jesus said to him, "Get up, pick up your mat and walk." Sukuma uthathe uhlaka lwakho. Hambe ngicela sizindleni ngalamazwi. Samukela umfundisi okhona phakathi kwethu. Mhlanje students teacher phambi kuka teacher. Amen. Asizindleni ngalamazwi ajwayelekile lamazwi. Kade ngicela ukwapha isihloko esithi uNkulunkulu uyalindwa. Igama lokulinda sonke silithandi. Ngoba lihlotshiswe ngezinto eziningi. Uma ungal-understand ezikhathalisa umphefumulo. Njengoba ngithi uNkulunkulu uyalindwa nje ukhona ohlezi phansi uthi ufisa ukwazi ukuthi ulindwe isikhathi esingakanani. Ukuze nakuphela leso sikhathi besathi aphika amanga akho mkhawane. Ngilindile mina uthe 3 years.
Nami ke anginayo time frame, but what I know ukuthi uNkulunkulu uyalindwa. And ukulinda ngasikhathi kulula, ngasikhathi kuba nama-attacks, ngasikhathi kunobunzima obuncane. But okudlula konke kuya ngokuthi ulinde bani. Ingakho ngithi-ke uNkulunkulu uyalindwa. Baningi abalinda abantu emhlabeni baba disappointed. Baningi abazali abalinda abantwana ukuthi bazokhula basebenze, bavale izikhali ezithize, balethe impilo engcono endlini. But to their surprise, labo bebabalindile kuthena sekufika isikhathi sama-breakthrough empilweni zabo, baflathela amakhaya. Uyalibona lelo pain lomzali alinde kangaka with all the sacrifices azenzile elindile umuntu. Ngiyaliqonda izwi lenkosi nathi uqalekisiwe beka ithemba lakhe emntwini. Ngoba sisonke la akekho okumele injabulo yakhe isekelwe emntwini. Injabulo yakho yasekelwa emntwini. Uyophila uyocontrolwa ma-moods abantu. Kuthi namhlanje nabangajabulanga nawe Nkosi ungajabuli. Nabajabule kakhulu Nkosi nawe uphakame nabo, jabule kakhulu. uNkulunkulu uyalindwa. Indoda le edlule lapha ebesechibini elibizwa ukuthi Bethesda. Amen. Unjalo? Yes. uJesu ke wayakhe naye kuleya ndawo. Uma ufunda kahle uyathola ukuthi bekuyindawo ephithizela kakhulu. But bonke bese with a motive eyodwa ukuthi bafuna ukusizakala emanzini. And bafuna ukuxhumana i-timing yabo yasemhlabeni ibe hambisane ne-timing yasezulwini. Ukuze ngesikhathi kwehla ingelosi izozamazamisa amanzi, abakhonayo babe sebangenile basinde kanjalo. The price, to pay the price yokulinda, kumele ube matured. Ukuze ungazondi, ungabi nomoya we-comparison. Abanye uma izinto zabo zisheshe zalunga kunezakho, ungabakhulumi kabi. Ungathi banemihlola. Ungathi futhi bayathakatha. Ungathi futhi banezinyoka. Amen. Angisho thina isizwe sakithi kwaba nokuphumelela eceleni, sekuba negama nje elihlanganiswayo nje. Amen. Engaguqulwa indawo nje ibizwa ukuthi Snake Park. Asiyeke izindaba asikho lapho. uNkulunkulu uyenzani? Uyalindwa. But I can imagine the discouragement yale ndoda le elele lapha bedlula bonke. Isikhathi bekaya kiso lapha siningi kakhulu, bekahlala yiso. Amen. Kuyashiwo ukuthi ugule kakhulu futhi minyaka u-38 egula. Ku-experience yakhe ubabonile abafika izolo bengena kupool basizakala. Ubabonile abana 3 weeks bangena kupool basizakala. Ubabonile abaneminyaka ethize ngelinye ilanga babuya kupool bazokhuthaza laba abalele lapha abahleli ukuthi nami ngasinda lapha. Angisho na utshelwa umuntu odlule lapho kuba mnandi, athi nami ngadlula lapha. Engakho sithi bonke abashonelwa kumele kube khona isikhathi labaphola khona bakwazi ukuphakamisa abanye. Basuka ukuthi nami ngadlula lapha. Amen. Besaba umama bathi kuyadluleka sisi. Amen. Amazwi amakhulu e-evangelism lawo. Hallelujah. Amen. So uyadlula ke uzungezwe ngabantu abanganathemba. Uzungezwe abantu abangamniki ithemba. IsiNgisi sithi what you behold you become. Ngamanye amagama labantu ahlala babona, hayi bebamqeda amandla naye. Ngoba bebabhekile nje
omunye nomunye self-centered, omunye nomunye selfish. Uthi ngiyilindile ingilosi. Naye ifika nje samanzi. Ngiyayehla nami. Amen. Angisho sachaza ngale pool ukuthi injani. Fortunately sawuthola umusa ukulibona ngamehlo enyama. True, now ufunda le chapter, imagine the pool, we understand ukuthi chabe bekuyindawo enobungozi. Ngoba nanehlela lapha phansi kwehlela kabuhlungu. Kumele kube nomuntu ozokubamba. Ikakhulu uma ugula, umdala, hleze labe bazijampela ilaba bebasesebasha. But udinga usizo ukuthi ubanjwe uzokwazi ukwehlaka. Ngoba kungenzeka ulimali. Ningizwe kahle, kungenzeka ulimali ungakafiki kuphula. Bese ujikiswa kanti ingilosi beyikhona. Kuyingozi ukusurround abantu abangana purpose. Kuyingozi. That is why ngiye ngajabula nangibona Monday my young adults bahlangene benza lenkonzo yokufunda ngezikili ezithize. Kimi in my heart ngoba nokuthi birds of the same feather flock together. I-concentration ikule skill. By so doing asibe khona isikhathi sezindaba. Indaba yidla nje. Sifuna lokhu, sifuna ukwazi lokhu. Uma sidlula nje singathi oqaphela ukuthi njengoba siphuma la enkonzweni uyozungezwa abantu abanjani. Abakhuluma njani. Abathini. Bathini ngawe? Bathini ngabantwana bakho, ngomuzi wakho? Bathini nangebandla? Manje le ndoda ke nayi ke shem. Umntakama negama lakhe asitshelwa ngalo. Mhlawumbe umfundisi uyalazi uzositholela lona next week. Azositshela igama lale ndoda. But ayilotshwanga. Udubani igama layo la. Umntakama. Ngiyimagine abazalwane abenza evangelism. Sibiza abantu sibabizele stadium. Sidozani nabangahamba ngama wheelchair mabese bazobuyela ekhaya baphilile. Bese umbuzo uthi mabayi20 bezile kwaphakama bayi2 le 18 sithini ngayo. Ubungozi beevangelism uma sithatha umsebenzi sizenzela wona sisusa uNkulunkulu kusithi. Ngoba kube besingamsusanga le 18 engazange iphakame bekumele nakuphuma inkonzo sibizele eceleni. So inipha ama teachings nama counseling sibakhumbuze ukuthi konje uNkulunkulu o in control. Akusile evangelist. uNkulunkulu lo. Yilo uNkulunkulu othe encwadini kaDeuteronomy konke okufihlakele okwami. Okwambuliwe okwenu nabantwana benu. Manje kufihlakeleke ukuthi wena mzalwane okuwheelchair uNkulunkulu according to iplan yakhe wena cha uzozushiye lo mhlaba okuwheelchair. Kufihlakele kwakaNkulunkulu I mean. Okwethu sibonga uma uphakama. Amen. But bese siyaqaphela futhi ukuthi noma ungaphakama asizwa ngenhlokomo ezwakala ekhaya izulwini. Kuthi kunesishoshe sesaphakama izulu lashaya izandla. The only time sizwa ngenhlokomo uma kunesoni esiphendukayo. Meaning ungaphakama ku wheelchair yakho hamba ubuyele ezonweni. Ungaphakama ku wheelchair ungaphiliswa. Ngakhumbula indaba enganitshela yona omunye umzalwane kwenye indawo afika enkonzweni ehlushwa ama-ulcers. Kanti bekuma ulcers nje demonic wakhulekelwa waba right. Angidibana naye edrobheni ngelanga wathi mfundisi usiyabonga enkonzweni yenu ngiyangathola ukukhululeka. Solo wangibeka izandla
ngaphola lelo langa. Ukuthi ngipholile ngibona ngohlobo lwebhiya enje. Beyi-strong kakhulu for mina, bengayiphuza. Manje ngiyayiphuza mfundisi, kube right nje. Akhumbula amazwi kaJesu athi ungathatha ukudla kwabantwana ukunike. Amen. Niyabona mos lo muntu. Haleluya. Esontweni uyele ama-miracles, uyele nje kuyosizakala ukuthi azolungisa isisu, sibe nobudlelwano obuhle ne-SAB. Amen. Manje-ke le ndoda siyayibona Nkosi yami ukuthi uzungeziwe mani. Wazungezwa abantu abakhuluma ngepoverty kakhulu, angeke uphume kupoverty. Wazungezwa abantu abathi umsebenzi awukho, akukho kuzolunga, akukho kuzolunga. And sometimes uzungezwe yilabantu abasho njalo, vele wena asuye umsebenzi okuzisebenza. But ayikho nevoice eyi-one ephumayo evelayo kuthi nawe ube accommodated ukuthi abazisebenzayo. Amen. Nikhona. Glory to Jesus. Inkonzo yama-Young Adult Saturday izobe ikuphethe naloko. Amen. Ama-employers and employees. Amen. Glory to Jesus. Nisekhona. So siyavumelana-ke ukuthi wozijwayeza umuntu omusha usalinde ukuya esikoleni, jwayela phela abantu abalinde ukuya esikoleni ukuze bakukhumbuze na ukuthi izolo bengifunda incwadi enje, angisho usesikoleni. Funa abantu abanjalo. Isizini engiyo isizini yokuthi ngi-student, nangifonela umfundisi ngimbuza ngevesi, angimbuzi nge-Sundowns, angimbuzi nge-Pirates, angithi kuyisono no, mara ngisamile kancane. Uyabona, ngibheka lezi zami. So birds of the same feather flock together. Sengibuza lona engazi ukuthi uphethe lento engiyifunayo. Nikhona. Ofuna ukubhaka amagwinya ajwayelane nobhaka amagwinya, angajwayelani nabazi ngamagwinya, ngoba abazi ngamagwinya bazothi amagwinya i-oil yanuka imosha izimpahla. Mara bangeke bakukhomba abantu abafundisa abantwana babe-UJ ngemali yamagwinya. Bangakhomba umzali okhe wabekezela ukuthi kwami ngamane kuhlale kunuka i-fish oil. It's okay, it's temporary, kuzodlula. As long abantwana bami bazothola ama-profession abo. Usathana usually okuhle akakuvezeli, ukuvezela labo negative. Nikhona. Hallelujah. Angikhona ukusuka kahle la. Zizungeze as an intercessor namanxusa. Ayi-2 amanxusa. Kunamanxusa amele ibandla, amele the body of Christ. Akhuluma zezulu. Kunamanxusa akhuluma ngabantu. Bayiqala kahle indaba wathi sihlangene sothandaza. Mara after 3 weeks ama-prayer items wayitshintshile. Ngibona umama ubani ngathi akajabulanga, ngabona nobaba wakhona ngathi asibakhulekeleni. No, leyo ayisafuni thina, seyifuna wena. Umoya Ongcwele ukhombe wena uyi-1 kuduwo ongabangenela egumbini lokukhulela. But ngoba lento seyihlangene ngathi ayisahlangananga ngaye, seyithathe enye direction. Siyavumelana ukuthi kuyingozi ukuhamba nabantu abangekho kulento kiyo. Lokho nawe ungakuprova, kuprove nje ngasekhayikini ukuthi uma bekunomsebenzi or wena uhambile uye eNewcastle ezihlobeni, wawuhlala 5 days, akuthandazwa ekuseni, akuthandazwa ntambama, akukhonzwa ukuthi uzibone ukuthi ubuye unjani. Asikhulume iqiniso, noma uziphafile ubuye umbashile. Amen. Hallelujah.
ngoba akekho noyi-1 ophatha igama lakaJesu. Wonke obezwayo bakhuluma ngabalala. Umkhulu umshaya zafe ubani. And they are prepared ukuthi bangayokukhomba lawo mathuna. But akekho prepared ukuthi angathi asithathe a spiritual journey siyofuna ukuthi ithuna likaJesu likuphi. Bese siyabuza ukuthi uma singalitholi kanti enjani le nkosi. Bese siyabona ukuthi inkosi yamakhosi yahlula ithuna, yahlula ukufa. Bese siyaphumula ukubeka ithemba lethu ebantwini esaphiwa uNkulunkulu basishiya emhlabeni thina sabalandelela. Noma uNkulunkulu sekathe abasenankumbulo thina sayobakhumbuza ngenkani. Nayi indoda ke, amen. Let me tell you bazawa, wazijwayeza isixuku singasi-right. Uyo adopta i-lifestyle yakho ne-behavior yakho. Konke bakwenzayo. Nakungaba nomfana nje la enkonzweni ogudlayo, nakwazi ukugudla. Ukwazi ukugudla wona. Ohamba ngesitayela sakhe abhambe. Athathe isandla sifake la. Bese uyabhamba. Nizobabona abafana abaningi bayolandela babhambe. Na ubabuza ukuthi manje bafana nenzani, bathi sibone ngobani bani. Nasesibuza ubani bani ukuthi kanti wena why now uhamba ubhamba. Uthi hayi mina uNkulunkulu ungiphi wisdom. Iteki lami la ka left alisi-right. So nangihamba ngisuke ngilungisa ngaphakathi. Nangibhamba nje ngiyali-adjusta nje. Bheka bangakanini abalandela abantu aba-adjust izinto zabo. Bangazi nawe uya-adjust, oku-adjustiwe kwawo. Lethi ngoba uhamba nesixuku esingasi-right. Glory to Jesus. Asiyeneke nayi indoda iyakhala. Ikhala ngokuthi man Nkosi yami mina inkinga yami nje akunamuntu ongangisiza. I have no one. Bowazi ukuthi uNkulunkulu olindwayo. There are times la ngathumela ingilosi, la ngathumela intercessor, la ngathumela umuntu onezimali afuna ukuzenzela yena uqobo lwakhe ngempilo yakho. Afuna ukuzibambela yena uqobo lwakhe. Amen. Uthi akunamuntu ongangisiza. Amen. Amazwi athi akunamuntu ongangisiza wawajwayela empilweni yakho azokufaka ekuhluphekeni. Ngoba njalo na uhamba uyofuna umuntu ongakusiza. Noma izulu selikhulumile ukuthi ngikhona, khohlwa bobani bani mina ngikhona, angeke usaliswa ngoba ufuna umuntu ozokusiza. Sekafikile uJesu, umnikazi wempilo zethu. Sekabuza le ndoda, uyathanda ukusinda na? Yebo ngiyathanda, but iwari yami akunamuntu. Anginamuntu. Uyafuna ukuyosebenza na? Yebo ngiyafuna, mara akekho ongicela i-CV. Yewena. Uyafuna ukusebenza? Uyayifuna indlu na? Yebo ngiyayifuna, mara anginayo imali yokudiza ngizothola indlu. Ubani wathi zitholwa ngokudiza kanje? Njalo sikhala ngabantu. That is why bese uNkulunkulu nakasusa labantu empilweni zethu sesikhala kakhulu ngathi kuhamba uNkulunkulu kanti yena umile usekhona. Utheni uJesu ukuthi hayi ngiyayizwa indaba yakho. Mina kunye nje ngakutshela kona. Kuthi wena njengoba ufuna ukusinda nje, thabatha uhlaba lakho bese uyasukuma uyahamba. uJesu umnqamuleleni na? uJesu wenze sure ukuthi lo akasadibani nengilosi. Lo akasasizwa ingilosi. Lo akasayi emanzini. Hey, sidibene noJesu. Asisayi emanzini. Asadinga amanzi. Sidinga umnikazi wempilo zethu. Osizele yena mathupha eBethesda lempilo lethu. Wafika sididekile. Wafika sixakwe emasika axakayo. Wafika siphethe izinto abantu esazithola kibo bathi lento i-right. But ekuhambeni kwendlela sathi ukuthi lento i-wrong. Lento inobungozi. Sathola uJesu wathatha zonke izingozi eCalvary. Wathi ngiyanikhulula namhlanje.
uye lo manje uthi thabatha phela uhlaka lwakho bese uhamba. Awutshela oseceleni kwakho uthi wena uyangimangaza uthanda amanzi nje awusasiwa amanzi wena. Glory to Jesus. Wena usasiwe ngilozi. That is why iBhayibheli thina abazalwane alisivumeli ukukhonza ingilozi. Alisivumeli ukudumisa ingilozi. Sibonga uNkulunkulu ngazo. Asibongi zona. Sibonga uNkulunkulu ozireleasile. Sibonga uNkulunkulu ngezwi lakhe elithi izwi izingilozi zihida. They heed to God's word. Mangithi mina akho sikhale esenzelwe mina esiyophumelela ingilozi eministera kimi seyigadela amazwi nje. Imele ukuthi lamazwi kumele abe impumelelo. Ngoba azikwazi ukuthi zithi zingigadile sorry ziphoxe ubaba osekhaya ezulwini. Glory to Jesus. Amen. Tshelo seceleni kwakho uthi wena usasiye wamanzi. Wena usasiye wesihlahla. Umuthi waba munye nje. Kwabethelwa munye emthini. Amen. Ningizwe kahle kwabasebenzisa ama-herbs. Angikhulumi ngama-herbs, ngikhuluma ngezihlahla. Mina ngisho lesihlahla usithathayo usibamba uthi wena ungubaba wena. Wena ungumama wena. Wena hamba nami wena. Sasiwe thina. Ngoba umnikazi usifikele. Hey nami wangifikela bazalwane. Nawe wakufikela. Sonke wasifikela. Omunye nomunye makabe nobufakazi wakhe. Uthi wakuthola kuphi wakuthola uyenzayo. Mina wangithola ngilindile. Bengalindanga yena. Wafohla wangenelela. Bengilinde uNkulunkulu basemhlabeni. Nabo abahambe bangiphoqa endleleni. Abanye senginethemba ukuthi ngibatholile. Nangifika kibo ngihlangabezwe umlayezo othi nagogo sekasishiyile. Amazwi ogcina engawezwe empilweni nami engeke ngiphinde ngiwezwe. Ngawezwe eCalvary athi it is finished. Kwaphela lapho akasekho sazongishiya kuchintshwe idestiny yempilo yami. Glory to Jesus. Ngithole umnikazi wempilo. Glory to Jesus. Thabatha ke phela uhlaka lwakho bese uyahamba. Manje ingozi ukuthi ukhe wazungezwa abantu ababoshiwe, abantu abangayi indawo, noma sowuthola uhlaka lwakho usahalela ukuboshwa. Usakhuluma ilanguage yokuboshwa. Usakhuluma njengo-Israyeli aseGibhithe noma sekakhululiwe. Amen. Glory to Jesus. Endleleni uNkulunkulu umnakelela uIsrayeli. Wamlethela imana, wamkhiphela amanzi. But ubudeni bendlela nakasawela uIsrayeli. uNkulunkulu uthi lezwe neyakilo linobisi noju. Seyini enizobona ukuthi uju noluthola kanjani? Ubisi noluthola kanjani? Alikho iverse esikhumbula ngalo uNkulunkulu ehlisa imana yoju nje. Cha sekuyibo ukuthi batrace izinyosi. And izinyosi uyazi before uzothandana nayo ikwenzani. Introduce nayo ikutshela ukuthi izalwa nabani. Hallelujah. Ithi mbi emva kwendlebe uzwe na uthi no. Glory to Jesus. Uyathanda ukusinda nawe. Amazwi lawo we-evangelism. Bonke abenza i-evangelism. Ngabe abalaleli izindaba zabantu. Uma babiza abantu bababizela kuJesu. Ngoba abaningi bathi ngisaphuza. Ngilindele la ngangiyeka. Ngisabhema, ngilindele la ngangiyeka. Ngisajola, ngilindele la ngangiyeka. Ngeke uyeke. Angeke uyeke. Nathi siba encourage ukuthi wozani nishi. Izana bomakhwapheni benu. Izana bomjolo benu. Izana wenu. Izana
kanti lizosizaphi ivesi lithi wozani kimi nina nonke nisindwayo nenikhathele. Ngikhuluma nje kwelinye ikhona somewhere, ukhona ohlezi obhemayo, igwayi lela liphethe akalithenganga ngemali yakhe, ulicelile. Usawulindile ilanga lakusasa uyocela futhi, if not lantambama. Yibo abakhathele labo. Kuthi lento engene kuma-bloodstreams akho, lento ongasakhona ukuhlukana nayo, uJesu angakusiza. uJesu angakuhlukanisa, futhi angakuhlukanisa nayo, uthi sowuhlukene nayo ungadeleli abanye abangene kiyo, uwazi ukuthi waphunyuka ngomusa. Nangi-one mina ngivuma izono zami phambi kwenu, vane ngihlale nginibheke so, ne? Ngizibuza ukuthi mara baba, kube bonke labantu bayaphuza la. Ngabe kunjani la esontweni? Mara imagine nawe, imagine. Mamkhozi, imagineni man. Ngasonke sithi vava, ama-Sunday wethu ngabanjani? Awucabanga khona bekazomtshela athi hayi mfundisi isikhathi sambile manje. Kanti uceda nini? Amen. But iBhayibheli liyasivumela ukudakwa. Usajabula njalo ngisho ukudakwa umoya. Glory to Jesus. Amen. Sidakwe iwayini lasekhaya. Uyakwazi ukudakwa. Cishe kwasibamba manje nakuhlatshelelwa lo mhlabelelo. Bese kusibamba. Lokudakwa lo. Khona bekasayokhuluma manje ongazi understand izilimi athi uhema uthini lo. Sekadakiwe umntaka ma. Nawe ufuna khona lakho uyodakwa khona. Amen. Omunye ashone kuleli yakhona ayodakwa khona. Lento bekasola ngayo uNkulunkulu nasadakiwe wathi hayi baba sorry ngiyaxolisa. Yazi ekuseni ngikujikijele yazi ene ngiyabona ukuthi ngirong manje. Ngalidakiwe ibandla likaNkulunkulu. Asidakweni ebukhoneni bakhe. That's the best place yokudakela. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Uyabona musu umuntu odakiwe ongena endaweni yabantu abaphuzayo. Akaphathanga sibhama, akaphathanga next, ababheke nje athi nginganibamba nonke la. Nganishaya nonke nje la. Amen. Udakiwe musu lo muntu. Nathi kwangathi singadakwa njalo every time usendlini kaNkulunkulu noma usekhaya uwazi ukuthi akuna spirit, no demon, no satanism, no spirit of witchcraft singaba ngaphezulu kwakho ngoba udakwe izulu wena. Phuze iwine lasekhaya ezulwini. Glory to Jesus. Thabatha uhlaka lwakho uhambe. Amen. Lithathe bese uyahamba. Bese na ufike ekhaya, hamba ulibeka somewhere noma hamba ulilahla. Alisasebenzi musi. Yes, uyolisebenzisa kuphi? Into eyenza ukuthi abafundisi bakudala, ngamkhumbula umfundisi uNene, Smith Wigglesworth, into eyenza ukuthi baxabane nezibhedlela, bebathi abantu nabeze kuma crusade abo, bathatha ama crutches bawaphule. Tambami trucks elayisha ama crutches. Bonke bebangene bahamba ngama-crushes nakuphela inkonzo uthi ufuna i-crush yakho le. Yini isingular yakhona ufuna yona ne awuyitholi. You will be forced ukuthi ukhume ukuthi konje kumele uhambe. Ekseni uyavuka isandla sijwayele ukuthi ngapha ku-headboard kuney'nduku zakho nawuthi ayisekho iphuliwe emvuselelweni. Amen. Bese uyakhumbula ukuthi by the way I'm delivered. By the way, sengiyakwazi ukuhamba. Kunezinto empilweni zethu ekumele siphephose ukuthi asenazo asayocamela kizo. Sesicamele iNkosini uJesu. Yena le yasikhulula, leyona le eqhubekayo isikhulula. Ngangisone sibi ngesa eNkosini. Ngegama lika Jesu ngathola ukukhululwa wesuthandazo wami wangethethelela wangethula umthwalo
wangishiya neculo. Yebo wethula umthwalo Umthwalo owawungehlula. yebo Yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami. Uvalo lwami lwaphela wavusa umoya wami. yebo Wangethula umthwalo wangishiya neculo. Ngisomethemba njalo uyayazi indlela usongihola angisekeli impela esulwini ngolahla ngibonge phakade wangethula umthwalo wangishiya neculo. asikhulekene babo ingcwele namanje kusemini namanje emini sithanda ukubonga uthi ekuhambeni kwethu empilweni zethu kungekho ungasisiza sadibana nendodana yakho uKristu Jesu umoya